Ngikubingelele ngikwamukele lena ke Madiketseng TV, igama lami nguTsepo ngwakaMsimango. Namhlanje ke sikhuluma ngomdlalo weMamelodi Sundowns kanye ke neChippa United, umdlalo we-Absa Premiership. Angiqale ke ngithi ke uManqoba Mnqithi lona ke oyisekela mqeqeshi weMamelodi Sundowns uthi ke yena weneme nje kakhulu ukuthi ke abeke isekela mqeqeshi layo iMamelodi Sundowns. UManqoba Mnqithi ke uye wazama ke ngaphambilini ukuthi ke a-applyele ukuba umqeqeshi we-Kaizer Chiefs, kodwa ke azama azange ke aphumelele kuleyo application yakhe. Kanti ke iMamelodi Sundowns iya ke kulomdlalo ngaphandle kwakhe uThapelo Morena ongeke azabe khona ke isizini yonke emva kokuthi ke alimale emdlalweni weMamelodi Sundowns neSuperSport United kwiNedbank Cup. Iqembu ke lase Morocco iWydad Casablanca selithumelile ke amazwi enduduzo kuyena ke uThapelo Morena, bemfisela ukuthi ke abe nokululama okuhle. Kanti ke uPitso Mosimane useqele usecele umqeqeshi weBidvest Wits uGavin Hunt ukuthi ke amshayele lona iqembu leKaizer Chiefs. Kanti ke uJingil uphinde futhi wavuma ukuthi ke angakujabulela kakhulu ukuthi ke athole umdlali onjenge Knowledge Musona emva kokuthi ke sokuvela inkombe eziningi ukuthi ke iMamelodi Sundowns ifisa ukuthi ithole lo mgadli. Kanti ke iMamelodi Sundowns nayo kwiChippa ziya ke kulomdlalo sebadlale cishe kawu9 la iMamelodi Sundowns iphumelele, iyakwazi ukuthi ke iphumelele imidlalo ewu8, wase ukuthi ke iChippa yona isashaya nje iMamelodi Sundowns kanye nje kuphela. Mawukhumbula kahle, iChippa United mayishaya iSundowns ilo mdlalo weNedbank Cup la iChippa khona yashaya khona iSundowns ngo2-1, kanti ke emidlalweni isikhombisa badlale khona ngokulingana. Emdlalweni ugcina weChippa United iza nje kulomdlalo ebuya ke la ishaya khona ke iTS Galaxy ngo3-0 emdlalweni weNedbank Cup. UJingil sekashilo ukuthi ke yena iChippa United imnikeza nje ubunzima kakhulu mangabe ke badlala ePort Elizabeth. Uthi ke yena kungcono nje kakhulu mangabe badlalela ePretoria. Kanti ke noNorman Mapenza, umqeqeshi weChippa United, uthi ke yena kulomdlalo ulindele nje umdlalo onzima kakhulu, akalindelanga nje umdlalo olula njengoba azi ukuthi iMamelodi Sundowns iqembu elinabadlali abanohlonze nje kakhulu. Kanti ke mina nawe sidibane noma kanjani ke nge-half time.